Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana kuyo futhi emafikini ngawo amanyala. Lelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela ngaphambili. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesikulethela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe. Olubeka kanjena-ke ubhuti usenekela udaba. Uthi sanibonani emafikini. Kunalabantu esibabiza ngama-cousins. Laba esingakhulanga nabo, laba esihlangana ngezikhathi ezithile. Laba otholayo ukuthi bayadlula boma-5 years, boma-6 years singabonani. Kuthi mhla kukhona mgidi thizeni omkhulu kuhlangwane. Asijwayelananga nalabantu. Asikhulanga sonke. Masihlangana sinayo le nto ukuthi sama-sisters, sama-brothers. Kwenzekile-ke ngelinye ilanga kusho ukuthi kunomgidi kababomkhulu. Uyacabanga ukuthi kababomkhulu umzomkhulu ohlanganisa yonke le mindeni yethu engasahlangani njalo njalo. And kwakwenzelwe yena vele ubabomkhulu umsebenzi. Ayisiyileke. Gcwele ngempela lana kuhlangene ma-cousins. Khona bo-auntie, khona babomncane, babomdala, bomalume, bobani. Yabona nje kuningi. Akwaziwana. So sekunalokho ukuthi-ke hayi-ke ubani-ke lona, yabona wena kubani uthi umzala wakho lona ubani wakho lona ubani lona kona niyalingana ukulingana mara yana ubaba omncane kuwe kanje yabo, nizama ukwaziswa nabantwana. Kungabi nankinga-ke, sesiyazana namakhazini kumnandi. Sesiyazana namakhazini kumnandi. Sekunini, sekulate so. Kuzorelaxelwa, kuyaziphuzelwa-ke manje. Sisendlini yethu nje, sisodwa lapho kuyona. Sizirelaxele, siyabuhlaba kumnandi. Sasihleli nama-cousins awu-5 amacheri. Then samajida, I think sasilako-6. Sama-cousins sonke, sizirelaxele, akunankinga. Siyabushaya vele, siyaphuza kumnandi. Siyabuhlaba. Sidlalela umculo, sodlalela phansi. Ngabona ngomunye ukhazini wami oyintombazane sewukhuphula umculo. Sebungenile phela utshwala. Qala manje wajayiva, bathweka lana. Bathweka. Manje kusho ukuthi njengoba samajida sisonke kanje, nami ngiziqhamukela le kababa nomnye uziqhamukela yabo, asijwayelananga sonke. Amacheri wona lawa ayazana vele asuka le Durban wonke ka-aunt. Sizithulele-ke kanjalo-ke, sizirelaxele. Babhizi labantwana, bayathweka. Ngithe ngisabukile kanjalo naye asondele omunye kumina. Mayisondela afika ahlale la phezu kwami. Mayihlala kanjalo ngingamnaki, izithulele. Nalaba abanye babhizi-ke laphayana, bazithwekela, bazenzela into zabo, bazithwekela. Lo hleli la kumina, ngizithulele. Amajida ngiwabhekile nawo ayazithulele lapha nje, kuzorelaxelwa, kuyaziphuzelwa nje one way.
Manje ngiyazibuza engqondweni yami, asijwayelananga nalabantu la, mara indlela esebejayiva ngayo, eyi, asisayiqondi-ke manje. Asisaqondi nqindi nasibhakela. Izathini le nto? Mahle lama-cousins lawa kudlalwa. Hhayi ukuthi abantu nje. Umapakisha kutshela mina ngezitutu ubheka ngiyakutshela. Ayi ngizithulele. Hayi. Sake ngibone lana. Hayi bona ngathi seliyaphela le bhodlela besime ngalo. Hayi khazi. Kawulande elinye ngale. Futhi kuthunywa omunye umjithu makalande elinye ibhodlela. Hayi nangempela shwi ukhazi. Azibuyele nelinye futhi ibhodlela. Mayibuya nelinye ibhodlela ayafika bekela qizi. Abuye nanezibandayo. Buya nalezi zibandayo qizi zibekwe lana. Koza relaxelwe kuyaphuza. Lokho ejayivile, lokho ethwekhile ama-cousin, lokho ethwekhile abuye futhi azohlala la kumina. Mahlala kumina ngithi yazini kukhona something ebengiyibeke ngale. Kusho ukuthi neyagama isithenga ngiyibeke ngale ne-amarula. Ngithi akuneyagama isithenga ne-amarula ebengiyibeke ngale khazi siyilana. Yabo. Xa angabi nankinga ukhazi yana lolo khona la kumina isiphume shwi. Siyolanda le amarula neyagama isiphume ngempela. Masiphuma siya kule ndlu vele mina engijwayele ukuthini engijwayele ukulala kuyo mangilapha kumkhulu. Asithe masifika ngale ndlini ngiqonde esikhwameni sami ngezwe nje sivalo kwakhala ukhiya kala kaqa. Ngithe mangiguqwa ngibheka ukhazini obesondela kumina. Fike ngincamathela ngesimusho. Ngibulala ngesimusho ngibulala ngesimusho phonsana embedeni. Kwayinto za quick roses saqeda saqoka sabuyela ngale. Hayi safika waqhubeka nje ngathi akwenzakalanga next. Manje ngiyazibuza ngithi shini umuntu lento aseyenzile. Mara ngiyazikhuphula futhi ngiyasho ngithi no. Akusiyimi o-initiate lento yenzeke. Uyena oyidalile ukuthi yenzeke. Madoda izathini-ke lento? Sengimoshile phela. Hayi nangempela ayisize relaxele la siziphuzele kumnandi. Bungenile. 1 2 1 2. Ngiphume ngiyamalale, ngiziphumele ngiyi1. Mangiphuma ngiyangale, ngisagcina ukuzisola ngibuyela ngale kamelweni lami. Hayi ngithe ngisarelaxile khona ngale kamelweni. Ngizwe inoqaqa. Mangivula. Yes, somnye futhi la ukhazini ayangena nangempela. Hayi mayingena akusayena lo benginaye ayangene lona. Mayingena naye isho phakathi. Wangixumele ngento eyi1 naye. Simunji. Uyibo. Phonsana empedeni angizibami ngithi ayingeke irongo lento. Hayi nginibonile phela nobani nijikela nithi. Ngibonile mase nibuyile khona into enenzini. So ngifuna ungizwise lento ngizwise yona nami. Ngitasa ngazongenza kanjalo. Asho ngiphuthuma ngivane ngibe weak nami. Hayi zikhale. Ayizikhale mazikhala kanjalo masiqeda ayisiphinde sibuyele ngaleni. Manje ngivane ngitshe into yodwa ngithi yazini angisezuphuma la sengiza relax ngamanje. Angixhaphaza kama-cousin manje lento ngenzisa yona angiyithanda ngiyifuni futhi. Hayi ngirelax kanjalo. Then bengakusasa kuvuka ngathi akwenza nga next. Nendlela esibhekana ngayo mangibabheka labantu laba ngathi abakhumbula next. Then bekhona umjito ongidonsa ngendlebe kulawo ama-cousin amajita temfetish. Yanzi into yenzeka izolo kwenzaleni izolo thish ndotish. Sesaganga sinobani bani. Ulo wesibili bengigange naye. Uye la gange naye. Kithi usho kanje mfethu mfethu ibinqamkeke kakhulu izolo. Izolo benginqamkile bebula utshwala. So ngizibhaqise ngiganga nami ukuthi kanjani ngazi. Oyibo utheni manje kumina? Mfethu hayi njalo. Ngithi mfethu nizibheke mani serongo lezinto lezi. Mara nawe izolo ngibonile njengathi uhle ukuhlinza. Ngithi ngenzanga next mina. Angenzanga next bengisaze ezingqondweni zami ama-cousin nona ngibonile ukuthi vela siyabhayiza but
bengezinqondweni zami angenzanga nix. Hayi lo mtshita ngitshela athi awungayithi vu, ngithi akhululeka ngizoyithi vu, safanayo le yethu. Hayi ngithi hayi ukhululeka, hayi athi umtshita yakho nkinga. Hayi futhi nje idlule kanjani ngathi awenzakalanga nix. Siphinde sihlangane futhi ngomnye umgidi, phinde-ke the same thing futhi. So-ke ipoint lami lalikhona, ama-cousins layo singakhulanga nawo asinayo leya nto ukuthi ama-cousin wethu, ukuthi igazi lethu. So kuyagangeka nje, angazi noma bakhona yini abarelateayo kule nto yama-cousins. Ngiyabonga.